We talk football SA, inform, entertain, educate, promote. Sise FNB Stadium. Sizoxoxa nje ngoba zizobe ebuya la ngesonto. Kodwa ke ake siqaleni le esigodini sika Maminzela kusasa lapho iOrlando Pirates izoyibhekene khona ne Durban City. iDurban City ke eyaziwa ngokuthi Orlando Pirates is just a name. Angazi noma igama la iDurban City noma igama lani kodwa ke statement leso ke statement sika Ncanana owasho lapha yana ngomdlalo wendulelo wokugcina kuleague wathi Orlando Pirates igama nje into engasho lutho. Udume ngalokho ke lo mdlalo okusho ukuthi kusasa izingane zababili nginengqweqo ezabalandeli la esezimkantsha ubomvu kulomkhakha. Ngino chairman ngapha Joga Bucks ngapha nginoMadondo owayisupport iChiefs sayisupport ugqoke yona. Chairman Mbulasi iDurban City kusasa iphezulu kwakho noma iphansi kwakho. Asibonge ithuba we talk football. Yeah. SA. Yes. Of which without fear or favor. Yeah. Unenhlanhla ke Mbulasi ukuthi uzokhuluma neShemp. Yeah. Awuyabona kubhalweni la? MTN 8 champion. Bakubhalwa ngayo James Sofa sonke emphansi. Bengithi kubhala ukuthi ayifakwa la mthuthu lento. James Sofa sonke emphansi inkalakatha. Ngifuna ukuthi since le t-shirt ngayiprinta so. Yeah. Mbulasi siya ku row number 5. Back to back. Yeah. MTN 8. Mhm. Akekho sangene phakathi kwethu. Yeah. Sho njenga social isikhonkwana sesihlanu. Yeah. Kuzocasuka umuntu futhi akazuncengo nobani. Yeah. Ofuna ukuthatha intamba azikhunga akazikhunge ngoba uyoncenga unina. Uyoncenga unina hayi. Asisancenga thina. Yeah. Mfowethu iDurban City ngenhlanhla naye ama champions angithi. Mhm. eNedbank. Yeah. Shuthi abantu esona nabo eAfrika. Yeah. Shuthi ake sithi ke isiqalile ipractice yaseAfrika. Ishintsha phela Ntombulasi. ipractice yaseAfrika le. Siyajima kusasa. Siyajima kusasa neDurban City nayo iyajima ijimela ukuya eAfrika. Not ukuthi Pirates. Hayi. Yeah. Akusiyona into engasa kuvuke isikhulunywa le ixoxo. No, yona iDurban City ayibonga ukuthi benenhlanhla yokuqala ipractice yokuya eAfrika ngoba bona baya kwiConfederation. Yeah. Thina sikuma champions. Yebo. Shukuthi esigodini abalandeli bePirates asibonge nje ukuthi sosoloko siphuma in big numbers ukweseka iOrlando Pirates Football Club. Yeah. Ima izoqala ithatha igcathu lokuqala lokubonisa isizwe sase South Africa ukuthi full force siyayidefenda iMTN 8 without fear or favor. Ngenhlanhla enkulu kakhulu abadlali mabefika esigodini bakujabulela kokuqala ukungena bezwa lo amsindo. Yeah. Bebuka abalandeli bethatha izithombe. Usho abadlali bePirates noma usho abadlali? Hayi abePirates sokusekhaya sebekujwayele lokho. Any opposition. Yeah. Efika lapha. Uyabona nayo ke iDurban City izobe kubongazi ukuthi kusho ama voice egagasi esigodini. Bazobe ngathi bebezo ulwandle ngathi ulwandle lushoyo. Kanti abantu. Kuzobe khala isigubhu khala ingoma. Bulls. Nasi nesinowish. Nenegwedla manje. Bathi Sarat. Ku. Uyabona ngendlela kuzobe kumnandi ngakhona. Kusasa we're going to make a mark. Yeah. Ukuthi ozofisa yabona isiphithi ngoba kune team i-management yaleyo team abalandeli bayo Mbulasi abadlali bayo the way abayithanda ngakhona iPirates. Yeah. Ngisho nabelele balala bephupha yona. Isiphithi ke a-control izabe kuthiwa yenziwa le exactly sekuthiwa we want Pirates no
la ku-MTN 8 kumele bazisebenzele ukuze bahlangane nathi. Yeah. Thina as ama-defending champions siyawazi ukuthi umsebenzi siyoshaya i-clean job. Bese sibuye-ke manje sibona uba ubani lo ozozithela emlilweni. Yeah. Khona kumele zithele emlilweni futhi imbawula izomshisa. Mark my words, khona ozozithela emlilweni Mbulase futhi imbawula izomshisa ayizomncenga. Le Pirates esinayo kusayiphalisa ayincenga umuntu le. Hayibo. Mark my words ngizwe uyabona nje ungathuswa umzwala emva kwakho. Cha ufuna ukukhuluma sengithi awuthi umfaka shema. Yini lebulumayo ngena no. Madondo. Indaba ezithu. Nejezi lakho le 1399 rand. Oyi 1.4. Hayo. Awuvezela. Umholo kaMbuthuma. Kuyabonakala lapha ukuthi ba umholo kaMbuthuma. Awusho kazi uMbuthuma wandlelani weMadondo. Wandlelani uMbuthuma. Umholo kaMbuthuma lengufakile. Oh. Yeah. Manje nakho ke kusasa. Yeah. Ngehora lesithathu. Ezimnyama ngenkani neDurban City. Omkhaya. Yeah, manje ezikaKadodia. Ayi. Uthini ngoba ngeviki edlule uthe hlangana Zulu. Ayuzulu akangahlangana. Bacishwa hlangana kodwa. Wacishwa hlangana kunje kwaba yilokho nalokho ukuthi abafana basafika. Ucisha kahle. Ukuthi ke nane ground abakajoyina kodwa la bakusasa ngiyabathemba. Yeah. Ukhona uSerini uzobe kukhala ama-sailing lapha eOrlando uzozwa nama-ambulance azobehle enyuka lapha. Sikhona i-staff sizolo. Yeah. Ukhona uncanane emuva bayamazi ke vele. Udume ngani uncanane? Ngokhiya nje amadoda. Yeah. Uyawakhiya. Uthatha isikhiya siphozelele. Kodwa ngathi muhle nala kuma interview uncanane. Yeah. Ma interview phela sokwenzela abantu ukuthi bajabule. Yeah. Njengoba emuhle nase grounding. Yeah. Kodwa ke kusasa nje yona iDurban City iyayidlulela. Iyayidlulela. No Sherman ngapha uthi iyadlula. Uyabona kusasa koqhamuka umfana omncane ozobe buya ngasemzini mhlophe uzobe giya ngesibhamu. Obesiphethe isibhamu. Ubani? USerino ngithi. Unywe yithi. Yebo. Uzobe giya ngesibhamu. Yeah. Hayi into ezobila lapha. Kodwa ke sebefika ekugcineni ngoba yonke sonke lesikhathi bade bezenzela singekho. Futhi ke le cup yethu vele. Yeah. Abona nje yethu le cup. Sesithathe ka-15. Akake ngene emadevini uMadondo. Yeah. Uthi besenzela yonke leminyaka bengekho. Iyanyamala ne-chips. Besafaka ama-drip sesesibhedlela. Sesiphumile manje esibhedlela. Phumile esibhedlela manje. Manje yonke lento kade yenzeka singekho siyayiqeda kusasa. Iyaphela nje. Thina silokhu sesikhona kanje nabo kwasabona bayazi na ukuthi silokhu sekune-chips kanje indlela yethu iyaphela. Kusho ukuthi iDurban City kusasa uthi noma kanjani iyadlula. Ama-champion eNedbank. Yeah. Le iPirate ayikhona kwiNedbank. Ayinayo iPirate ayikhona kwiNedbank. Yaphuma. Yasala yona iDurban City. Yeah. Kusho khona nakusasa futhi izobe ikhona iPirate baphinde iphume futhi. Kusasa yaphuma iPirate. Okay, kusho ukuthi kusasa kahle hle kube kuthiwa siphila le mpilo le yaphesheya. Engabe sithi kusasa yini i-final ye-Super Cup ngoba abawine i-National Cup abawine i-Super Cup. Yeah, nabawine i-league. Kodwa ke kusho ukuthi kusasa ke i-final ye-Super Cup. 2-1. Yeah. Bazophiwa ureferee. iPirate izophiwa ureferee igoli lalezo abazolithola. La bazokora straight. Chairman. Uthi uMadondo kusasa iPirates igoli ezolithola izoliphiwa ureferee bese idliwe ngo-2-1. Mbulase, we talk football without fear or favor. Yeah. Allow uMadondo iphupho lakhe aliphuphe libonwe isizwe sonke. Akusilona iphutha lokuphupha kwaMadondo. Sometimes bathi mabefuna ukukhuthaza bathi dreams comes true. Yeah. Kodwa bewazi ukuthi awukwazi ukuthi ungathi ubowulele haya kwaseki. Yeah. Kodwa ke engizokusho mina vele siyazi ukuthi iDurban City iphethwe indlala nje yabalandeli ebengatholakala ukuzosayina. Sebekhona abasebesayina obuningi. Yebo. Besayinela usuku lwakusasa ukuthi we are the citizen. Kusasa akucishe khona obani laba sebeyo support Durban City obani
Amakhosi abalandeli be-Chiefs bonke bonke ngaphandle kaShisha ngaphandle kwaKaizer kuphela Mtawunge ngaphandle kwaKaizer Mtawunge namadodana akhe. hayi ungawatrust amadodana akhe ngenzeka ukuthi namadodakazi ya mhlawumbe amadodakazi ungathi ukuthemba uJessica abendlela mhle ngayo kufanele ukuba ucishe uzoyisupport uJessica unayo inhliziyo ukuyithanda iPirates ukuthi nje uke esipaneni lapha kuba usebenza kubo uyasebenza uJessica uyasebenza nofuze bathi le nto yaqala esilungu ethini ngoba ubaba wakhe la ngifuna ukuthi ngithi matwana doctor what lesanto zabo like like father like doctor onjana lezo uyabona ke noJessica yena uzithandela iPirates lokho kuJunior hayi ungatrust hayi uPoppy hayi idlalela kodwa uPoppy hayi kodwa nje bonke abalandeli beChiefs kusasa bazabe beyiDurban City futhi ke kungenzeka bangabe kuthiwa impela uSathane unamandla phela banganangasonto bangaqhama besaseyilo Durban City baze bakhohle kodwa wona kusasa bayiDurban City hayi kuze soba nesiqiniseko uMadonde ngathi uthi yena kusasa uzobe eyibhakaniya ayi ngeke awungalalaphi ngeke hayi iDurban City iDurban City kusasa hayi kusho ukuthi kezwakala last Mbulasi siyodlala neMilford wayehamba efundekela Hlangana Zulu kwaXayibo wathi Hlangana Zulu usikhiphela ngaphandle noMbulasi ngoba phela le iqondene nathi ngosokuthi Hlangana Zulu thina ususikhohliwe usaphinde namanje futhi usaphinde uthi Hlangana Zulu sekhohlwe noMandla Ncikazi hayibo nabosizulu abombathu sebakhohlwe osibisi hayibo ngingabona ngithini hayibo oMariko nginayo umzulu wena umakhohlwe bonke ukuthi hey wazi abanguthume ukhohlwe konke into uhlangana Zulu kodwa ke engakusho nje uMadondo necabinet yakhe abakwazi lokuthi injabulo kubalandeli beOrlando Pirates Football Club ngesilungu is here to stay and then noba umuntu angeza nenqwaba amabhouncer ethi uzoyimuva angeke akwazi ukuyimuva le njabula uNkulunkulu usayibekile lapha kusakhala isicathulo sikaNkulunkulu lapha esigodini akhona amandla kaSathane ofika kusho ukuthi mhla wasuka esigodini kuyobe khala isicathulo sikabani ungangiphenduli Madonna ndaba ezithi njengoba usho ukuthi Hlangana Zulu iDurban City utawo awungitsheleke lapha mawungathi njengamanje ufonela iDurban City ungathi ayikade bani ngoba usushilo ngapha ukuthi oSirino bakhona ungathi ayikade bani iDurban City sasa nje ongasayilimazi kunale yanhlama engiyibonile idlalwa Saturday akekho ngathi bangamgada liyanhlama engiyibonile inhlama phela kade ngiyibona akuphekiwe nje kucoviwe nje kwashiwe ebhaketheni hayi inhlama la ngiyibonile phela akekho nje bazomgada iDurban City ayihambe uyithathela le 2 goals ihambe eThekwini oba akunalutho lapha akunabantu leya game engiyibonile kunje nale team ishayo experience nayo Pirates beyipheka wonke umuntu ubonile amagoli lawa angenile ilawo enhlanhla nje ubonile babujwa akekho umdlali kuPirates ongagwajisa iDurban City akekho hayi ngiyabaya nje lapha bazobona nje amagama abhalwe Pirate babengena egroundini hayi akunalutho awekho akekho umdlali ubani ngathi bambheke uMremi lo wakhanda igoli lasifaka kuma knockout World Cup awunandaba naye wenza indaba ezithe wakhanda igoli lasifaka uyafaka iSouth Africa kuma knockout lapha ku World Cup kuma knockout nathi uba kuthiwa sasifom i-team yethu njengabalandeli sasingadlulela phambili lapha kwakudlula noma ubani kwakudlula noma ubani lapha noma ubani yikho umuntu basebegcwalisela ama-team ukuthi awube akhuphuke futhi benzela lokho ukuthi iAfrika sizojabula lapha hayi nathi sasingayihlanganisela sidlulele ayikho i-team ongathi lapha hayi walenza ngoba phela kumele ukuthi
lo team engenile idlulele phambili. Yeah, wayesemsebenzini. O DRC badlula. Yeah. DRC okwayibona DRC idlula iWorld Cup. Yadlula. Bafana yadlula. Mhm. Manje kwakukwenza nje lapha Yeah. ukuthi nabo bayijabulise. Noma abawuhlangana nabafana bangakini enquthu. Noma kuthiwa sahlangene ngilanda omfezi. Yeah. Ngithi ozani Mbeje ozani isithatha abafana bamgqumeni. Sasodlula phambili lapha. Yeah. Hawu sasodlula phambili. Thatha ofeza. Yeah. Ofeza kube istriker sithi. Sasodlulela akekho umuntu ozivimba. Lapha kwi-World Cup, iSouth Africa yaphuma ngoba yayizithandela ukuphuma. Yeah. Yayihleli kulowa mqondo ukuthi vele asijwayelanga ukufika babethukile nabo. Uthatha umuntu umthathe lokishini umuntu umhlase santina uzothuka ukuthi ifunani la. Akuyabuzwa madonna. Shaman. Sabayo le. Shaman. Kusasa. uMatondo umphemiseni uMatondo ilephenye uMatondo uthi uzostraka ngomfezi Hayi ekhwifisa kuthi yeah. uzodefenda ngombeje kodwa kufanele umbeje vele basupporta nayishiya uzobebe kuNelson kunumber 9. hayibo umaqondana. hayi kusho uzovusa ngisho nentshaba uqobolwayo Uthe enkondweni uzobe phetheleza ingane zikaMgqumeni. hayi encane. ofana abo bazantala i-left back ishaya ungizwe emthungu. akazuke epika kanongoma kodwa uphakela umthakathi uthi ngayishaya iPirates ngala manje ke kusasa Sherman ugabe ngobani. Mbulase mfowethu leya team ibusisiwe kuNkulunkulu. Usokwaphatha igama lomuntu ongaphatha uMoremi. Bathi umfana kovale elikwa. Yebo. Uyayenza indaba. Uthe ebuye kuyo-creator overseas phesheya kwezilwandle. Yebo. Wabuya wazophanisha esigodini. Esigodini Ekhaya. Yeah. Wezinto wayevale ngazo uvule ngazo. Umremu khona. Bona mputhuma labangabathembi bakhona. Yeah. Abomaswanganye bakhona. Abongwana sisi bakhona. Yeah. Abo apolice bakhona. Angazi ukuthi why uMadondo ekhohlwa izitaba ezibona ziphesha kwezilwandle zirepresenta isizwe kwi-World Cup. Next season apolice uzothatha i-defend of the season. Defend of apolice uzothatha i-defend of the season. 10-1 akake nikuthola ukuphumula khona apolice Pirates. Yeah. Itsotsi impela yophumula apolice efika. Okay, ake sibuye lana asiyivale manje. Yeah. Okay. Angazi ukuthi ngiqale ngobani. Sengifuna isikoma manje, ngiqale ngobani. Iscore iPirates 2-1. Durban City. Durban City 2. Orlando Pirates 1 lika referee. Oh, zabe rojiwe Durban City. Hayi lika referee azohamba na umphako umngena endlini wakhe. Oh, ukuthi ethi bengiyosebenza bakore bonke. Umngena endlini kuya referee lo. Chairman. Orlando Pirates 4. Ama-Citizen not. Omvuse ngathi senyalelo uyaphuma. Angithi ngalalanga angithi uyakhumbula Mbulasi angithi uyakhumbula ngalalanga. Yebo. Ngathi 4 sashaya 2. Yeah. Le ndoda yaba nenhlanhla yathi 3 bashawona 3. ashawona 3 kodwa ke lwa3 wabo ngizokhuluma mase kuyigame kweyakhe. Okay. Sasa sengimlinde angimlinde kodwa ke thina as far as I'm concerned Mapakania 4 and Mbulase kulo 4 angicele abalandeli beOrlando Pirates Football Club Yeah. ukuthi siyanicela Mapakania esigodini. Let's avoid ukuthi sifike late. Yeah. Indaba estampede asisafuni kuyibona. Ayishihlumo. Thina esabona kunyathelwana eOgni. Yeah. Kwabuye kwazonyathelwana eLis Park. Leyanto ayifuneki Mapakania asikhumbuleni. Sama breadwinner kuma families wethu. Yeah. I-football 90 minutes is for fun. Yeah, siyajabula. Asingayenzi ke le njabulo iphenduke ibe izinyembezi. Yeah. Let's come early and 2 please if i-ticket ungenalo asho uko try it like. Yeah. I-TV ikhona futhi very simple and easy izokwenza ukwabone wonke ama results noba mnandi komdlalo. Kodwa ukuthi
ne-radio ikhona ngapha otsho ukuthi abazabe besho bethi yaphela i-citizen yabantu hayi siyashintshwa leyo nto yaphela i-ships yabantu kusasa bafowethu ngiyanicela asifikeni early ayithi team yethu yenza babizani leya lokhunjana nokhona into yokungena isahlola i-pitch benza ama-exercise pitch inspection mabesenza i-pitch inspection bafike sesigcwele sonke kwa nyazi basidume ukuthi kube mnyama esigodini mabhakaniya asiziphatheni kahle sithanda iPirates sibe neqiniso Orlando Pirates ngiyazi ukuthi njengamanje iPirates isayinyama kusuka abalandeli beChiefs oKapa besuka kuBopitori kusuka abalandeli beSundowns boNamibia bezokwelekelela abalandeli bePirates abahlezi bekhona bezofuna nje ukuthi kugcwale iOrlando isifine lesiba welcome bafowethu alikho elinye ibhola elimnandi elidlalwayo la ku-PSL ngaphandle kwe-entertaining Spanish football edlalwa iPirates iPirates that's why ngaso sonke isikhathi iya eSpain yenzela zona into ezinjenganalezo ukuthi masidlala everybody abe crazy even nomsakazi ngizwe kuthiwa kwakhe yeke kuzo lento zenzo kusakaza waye kusakaza ufuna ukuba iPirates wakhohle nokuthi usewumsakazi nifike elimabhakani hayi siyabonga mhlambe nje 30 seconds kunensolo zokuthi kunabantu abadayisa amathikithi ama-fake lapha e-Orlando abenza ukuthi istadium sigcina sesigcwele ngokweqile noma kudlala iChiefs nePirates nakhona la sabona ukuthi ngegame yesibili ukuthi kwagcwele kanjani mhlambe into efana nayo engingakusho kuthina abalandeli sinengcindezi yokuthanda ibhola kakhulu and sinengcindezi yokungafuni uku-accept amathikithi masingawatholanga but let's try to stop ukupromota abafowethu abeza ne-black market because end of the day kuzokhala thina ngoba istampede izobe sekulimala thina i-black market yona izobe seyigene imali impilo zethu ngapha zabe seziya kwi-foreign stick sokuthiwa rest in peace kanti lento kumele siyi-avoid to avoid rest in peace let's stop to promote i-black market because sizolimala thina futhi Madonna balandeli nabathandi bezemidlalo isold out eOrlando ayikho nisibonele ngeviki edlule ukuthi isold out ayikho kusebenza isifana kalonga isilongo uphethe lo ticket nawe ufana nalo uphethe ithikithi kuthiwa ngena isold out ucacile ukuthi ayikho lapha i-45,000 94,700 akufani i-45 bangene ngama-fake lungisana ama-Waterkan management ePirates libathele abalandeli beni ngamanzi bakhuluma kakhulu libathele ama-Waterkan aweze wonke nami ngizoba ngisemidlalo ngizoza nama-20 litre egroup libathele bakhuluma kakhulu abalandeli bePirates ngisabonga amabhakaniya sesohlangana emanzini eOrlando we talk football SA umlayezo ulula uma ngabe ungenalo ithikithi ihlala ekhaya ngoba ubeka impilo yakho engozini yokuthi kungenzeka ninyathelane uphinde ubeke impahla zakho engozini yokuthi bakuthele ngamanzi kusho uMadondoke lokho we talk football SA siyabonga